Sanibonani wengane zakwethu ugodole okankomgodolo umfana kanti ke udaba niyalwazi kunini ngifuna umasipala wase-NDZ every time ngithola ama DM ngithola ama phone calls ngitshelwa nje ngumasipala wase-NDZ obolile onuka phushu inkohlakalo onuka isobani ubani uNkosiyezwe Vezi uNkosiyezwe uMM ngimbhale phansi ngifuna nazi ukuthi bonke omasipala benu ngiyalwazi udaba angeke nize ningixaka ilento nje ngifuna ukutshela yona uNkosiyezwe Vezi owubhongoza kulo masipala wase-NDZ angazi noma ngathi uyisiqhwaga noma ubhongoza noma wenzani othatha inqumo othatho uye zonke inqumo ezamakhansela ezane zonke ithathwa uye uyayizwa le nto le uyabona nje usindi ubani usindi yebo usindi umajobe lapha kuNkosiyezwe akayilutho akamazi nokuthi uyisipuni sokudla bana ngazi noma ngoba kuumuntu wesifazaneni naye kodwa umajobe wenza ngamabomu ngoba ngabe kudala ibika lento yikuthi vele na ungaphansi kweqembu lamasela okuyi-ANC so ingakho kunje uVezi lo MM ewubhongoza Vezi yekuba ubhongoze masipala wase-NDZ iyeke into yokuba ubhongoze kumasipala wase-NDZ ukulawula yonke into ekumasipala wena nje uyisiqhwaga ulawula yonke into masipala